Simbonile uPhakela uMthakathi ehamba iy'ndawo ezehlukahlukeneyo ekhuluma udaba lama-spaza shops. Ngiyakhumbula nje ngibona enye ividiyo ebiza omunye umama emtshela ukuthi akaxoshe lo muntu lo ohlala emzini wakhe. Rent-a igaraji, yena wenza ispaza shop lowo muntu loyo. Kunabantu la e-South Africa abaphila ngayo le mali ngoba kwafika umuntu wase-Somalia or wase-Pakistan noma Bangladesh wazocela uqasha igaraji kwakhe okanye wafike walakha yena igaraji ngesivumelwano esithize ababe naso. Lo muntu mhlawumbe ukhokha 2.5 ngenyanga. So lawo bantu labo bagcine sebondla iy'ngane zabo, bondla imindeni yabo ngenxa le mali etholakala ngokuthi lo muntu lo usebenzisa leso sitolo leso. Futhi angikholwa ukuthi angathi efika umuntu ethi ufuna indawo yokuqasha ubumbuza ukuthi amaphepha akho ami kanjani. Angikholwa ukuthi kungenzeka lokho. Noma engawakhipha amaphepha angeke wena ukwazi ukuwabona ukuthi no lawa angamaphepha onqo or they are fraudulent. Angeke uze ukwazi ukuwabona ngoba awusebenzi kwa-immigration, awusebenzi kwa-Home Affairs, awuwazi umehluko. Kodwa-ke bonele bebakhipha becha ama-shop ofuna own abantu bala e-South Africa. Kuyo lento yama-spaza shop kunabantu bala e-South Africa abagada lama-shop. Abaqala ukwagada manje ngoba sekunalama-mashi athi balwa nabantu bokufika aba-own ama-spaza shop. Labantu bebewagada ngaphambilini ngenxa yobugebengu obukhona. Uyabazi ubugebengu basemalokishini. Moko nje umuntu ohlala elokishini uyazi ukuthi bayangenelwa labantu, bayagqekezelwa. Yingakho-ke ugcina sebekhokha imali njenge-protection fee, kube khona ama-security abagadayo labantu ukuthi kungenzeki lutho olubheke eceleni. Abantu nje abahlukumeza labantu abasuke benama-shop mengibaziyo mina ngamaphoyisa. Ngoba amaphoyisa ayafika angaphethe mali, afika athathe lapha esitolo. Kunevidiyo engike ngayibona ngapha ko-Cape Town, iphoyisa lifike lathatha izinto la ngakhokha lagcina selicomplain-a leli-Somali ukuthi hhayi awukwazi. Phela nami ngirana ibhizinisi la, ngiranela i-profit. Kwangenelela-ke oyi-activist olwela umphakathi. Ngiyakhumbula ukuthi ngiyibonile ividiyo enjalo kule viki eliphelile. Base-Bramfisher ngapha eSoweto bacela uPhakela uMthakathi ukuthi akakafika abalekelele ekukhipheni labantu laba kwamanye ama-spaza shops. Fikile kuPhakela uMthakathi kodwa uNhlanhla akakuthandanga lokho ngoba uyena umuntu othi uphethe iSoweto, uyena umuntu othi yena urana iSoweto. Manje akwazi ukuthi kungasuka umuntu le Natale azolawula iSoweto ekhona yena. Kwase kusuka umsindo-ke phakathi kaPhakela uMthakathi noNhlanhla. uNhlanhla-ke ungomunye wabantu abebehamba phambili ku-Operation Dudula. Ngambona eseyijikelile i-Operation Dudula. Wake futhi wawumuntu ongazwani kahle no-CIC Julius Malema. Bengabantu abajikijelana ngamagama. Angazi-ke ngizothi isizathu salokho yini. Kodwa nje ngibone le video bexabana bodwa, ngicela ubone la. Kodwa nje into abayibangayo ukuthi uthi uNhlanhla kungakube Soweto. Akwazi ukuthi ngasuka umuntu le Natali azokhipha abantu ema-spaza shops ngakubo. I'm not talking to you. I'm talking to you. I'll let you one way. All right. Let us not exchange the way. Hey,
Wonke umuntu sicela yele. Amandla ukuthola mara tututela mokasela. Sibona manje ngapula kubonsela marata khona. Abantu bakagani mina. Akatota wakini wakiza kenu. Emona kimoso wethu mo. Kampela kaphakela. Kimoso wethu akafana. Marata tutapage. Akapula na body card ni baba. Ikasiaka. Ikasiaka. Akapula na body card. Ikasiaka. Hey, don't you let me right in part into one. Not see anything here. I thought I mapolisa useless aphakela ukuthi khona nerika bakwamaka ayiyona so ntshene ke bua simple ha ona motho itseng a batho ba tsa le di phakela ata ntse ke mo hlompile fela jwana se be tsaka kore ha phakela fitla ke bella ba batho ba excited ba re ya se ya enza lento ke re maponisa ke ya mo le ska wa tella nka ba tla tsaya
Don't undermine Canon. You're no problem. We are not undermining any. How no much item but over scars? We are not All undermining I say, Ke tsamale. Mame, Video evidence ya rona. Ke video evidence ya rona. Mame, Luena, you must be honest. Because of none of you, Luena. Why because this thing is panaka. The only thing they can do is to Guys, ngicela nesiziveni kuhamba webheni ufuna ukuhamba so that bangahambi. So I was not in any way undermining. So there was I appreciate what you are saying. Taking one fellow, the wrong guy, I can not get into anyone. Just don't allow excitement to over whatever was I think. And then so you know, I said to give you, if it's a comes to come I'm not one, somehow inside my other to I told you what I want to king Umsindo wonke obonayo ususho ukuthi uNhlanhla kusufika eqala bakhuluma nomphakathi ubengenankinga usholo yena ukuthi inkinga konakala emakufika uphakela then abantu baba excited wabona ukuthi ngeke basamlaleli yonke lo msindo usuka lapho njobe etheda cha funeka kunikezwe amaphoyisa indawo yawo yena kamesaba uphakela zonke lento azikhulumayo kodwa kuyonke lenkulumo uphakela akaza lutho akazange akhombisa ukulwa akazange aphakanyelwe umoya kunalokho uvele wathula nje waxoxa nabexoxa nabo kodwa Nhlanhla akusigama ligqamisa kakhulu ukuthi kusekasi lakhe lapha umuntu ozohamba lapha ngoba kusekasi lakhe angibambe le video ngicela ukuze ukuphawula kwakho la comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani lolu daba nje silixoxayo walomsindo lo okhona phakathi kwalabantu ababili uphakela umthakathi kanye noNhlanhla Lux ngoba into abayibangayo nje ukuthi ngeke uphakela asuke le Natal azokhipha abantu la ngoba kusekasi lakhe lapha eSoweto. Mina akukho lutho engizoliphawula noluncu ngoba angazi noma uNhlanhla Lux uyingxenye labantu laba abagada lamashop nabagada labantu abavela ngaphandle ukuthi bangahlukumezeki angazi. Kodwa-ke ngokwenzeka kwezinto bengingamsola namanje uyasho futhi ukuthi into ebeyikhuza ukuthi abantu bangabe excited kodwa uthi kuKennel uzomfela yena. Amaphoyisa kube bewawenza umsebenzi wawo ngabe yonke lenkinga yikho ngabe wonke lo msindo kawukho kube nje amaphoyisa bewenza umsebenzi wawo kodwa ngenxa yokuthi nawo alando kweshumi lapha yingakho sigcina siba ney'nkinga ezinje.